Ngibingelele kuzo zonke izindawo la okufinyela khona lo mbukiso. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili umkhanya kude TV. Bafowethu inkulu ke indaba ke lapha nawe ingane zakwethu. Ithinta ke lapha ke inkonzo yamaNazaretha ke ezobanjelwa eMabhida. Njengamanje ke lapha masikubikela ngokwenzakalayo. Inkosi ayikafiki ke lapha nawe ingane zakwethu. Kodwa ke abazalwane bamaNazaretha lapha nawe ingane zakwethu bagcwele ke lapha nabavimbe umgwaqo kuBhota road balibangise eMabhida ke lapha nawe ingane zakwethu. Mina ngiyafisa ke ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula, kodwa ke siyacela ukuthi ke uhlale nathi kule channel ke lapha nawe bafowethu ukuze uzothola zonke izindaba esizokulethela zona si-live eMabhida ke lapha nawe ingane zakwethu. Uma umusha yenza okulungile ucindezela subscribe, ucindezela nebell ukuze uzothola ama notification njalo masiposta ivideo. Siyi channel siyabonga.